Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer umazi kwi-Betway Premiership engena njengamanje ekubikwa ukuthi ke iMamelodi Sundowns ifuna umdlali ogijima as i-right back laphaya kwiPolokwane City laphayana ke uThabang Madulotti. Lokho kubuyisa ithemba lokuthi ke amahlebezi besabalele einkundleni zokuxhumana einsukwini ezedlule ukuthi ke ukhulisa umuda weMamelodi Sundowns angase ke ajoyine iOrlando Pirates. Impela kubikwa ukuthi iMamelodi Sundowns ongenzeka ifuna uThabang Madulotti njenge replacement yakhe ukhuliso emudawu. Impela kuney'nsolo zokuthi Orlando Pirates ongenzeka imsayine ukhulisa umudawu kungekudala. Iyona update engiyiphethe ke njengamanje. Like i-video, usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela ke ama-transfer news kuyona ke i-Betway Premiership. Kwamanje ke i-video yethu ke asibambe la, nisale kahle.